Hey gogo, niyibona lento lena ka Jesus is my fiber, Jesus that's my fiber, noma my faith, Jesus is my property, Jesus is my shepherd. Hayi baze wanzima emhlabeni. Ngisesigodlweni njengamanje emzini kwababa kwagqilaza umthakathi la emampondweni. Yekafethu yazi izimo esihlangana nazo nje thina belaphe ungafunga ukuthi kwesinye isikhathi kufuneka siphenduke ini angazi. Kodwa nje yabona nje la enyangeni hayi akudlala. Yabona ngilala ngkhona bogogo. Yabona ubuka le video njengamanje usekhaya. Unengane, lengane awazi ukuthi idla ama drugs. Idla konke nje kumele nje yonke into. Uthi ayikhulumisa awazi ukuthi uyothatha ini ubeke ngani. Ngomxolela kuyabande eStern Cape. Kona umuntu lothi ubuthakatha bukho. Ngithi mina ya danki kulo muntu lo. Danki ngoba uyabona manje la ezigodlweni zethu sivashela abantu bagula omthola ukuthi lana nje yeza udlidakamizwa kodwa nje akunako ukuthula kwaseyadini ejaldini egcekeni. Mina ke bamba la uzoza nengane yakho la kwenye ingane yimi nobungane kwemi kabusebenzi umuthi nawuphi akulapha mina not kancane mina laphe futhi ngilapha isisi ngilaphele ingane yakho. Okay umsebenzi ngifuna uyikhulumele ungapheka uyidabisa thokoza ligogo. Yebo salukazi. Yebo nzima. Yabona bekushaya enganeni bayiphendula iphara engane bakushaya enganeni. Eke sebekushayile futhi bongumzali. Kwabana bekushaya thaka ngelumbi ingane bayishaya ingafuni ukuzwa lutho. So praise Jesus, praise Jesus, praise Jesus. Oh uhlela umdliwa la enganeni, uhlela umdliwa ekhaya. Uyabona? Uhleli bheka. Yazenzela ingane zixabana zodwa nawe ziyakuvuruvaya ejaldini. Osazi noyazi ukuthi ukanjani. Kuthi kusuka lapho lento ingene umenzi ithaqo kwantu. Yonke into umenzi. Asithande ukuyibheka lezi izinto. Kunezinye izinto engeke uzilungise ngenye nje indlela ezifuna umuthi. Ubone ukuthi la isadinga neswasho le. Uthakatha kwaze kweqa. Kuwe solo umqondulele bheka.